And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami zitho, is about uMpumelelo Mseleku ne-ex-girlfriend yakhe uNompumelelo Mseleku. Guys, we know that uNompumelelo Mseleku was pregnant. Sekadedile-ke. We don't know i-gender yomntana as yet, but ke uNompumelelo Mseleku has posted umntanakhe on Instagram. So guys, a lot of people, they were saying, oh, a lot of people wanted ukuthi ubaba umntana kube uMpumelelo, because we know that the time uNompumelelo asimbona kuThando Nesithembu, she came across as intombazane humble, and you could see noma bakhuluma naye ukuthi hayi, ugirl uzothile. And a lot of people, they want Nompumelelo only because they don't want uTirelo. So uNompumelelo uthole umntwana, uphostile umntwana wakhe Instagram, akakasho-ke ubaby daddy ubani. And mina I was hoping ukuthi uMusa Mseleku uzopost ukuthi hayi, siyabonga makoti, ntoni. Hhayi-ke guys, the allegations, they are saying umntana kaNompumelelo akusiwa kaMpumelelo Mseleku. Umntana kaNompumelelo kuthiwa unobaba umntana yakhe, ubaba umntana i-coloured guy from la bahlala khona Nompumelelo noMpumelelo. That means vele bahlukene and abanayo ingane, guys. Yabo la madoda besifuna ukuthi lokhu siwahlanganisa, awahlangani-ke, bazala bami. UNompumelelo move on. That means njengoba Nompumelelo-ke sakanesithembu sakhe sakaTirelo noVuyokazi. I know this news zibuhlungu ebantwini abaningi, nakimi zibe buhlungu, because benginayo le nto leyo ukuthi okay, mhlambe balungisile. Uyabona mos nalesa sithombe apreg la bekashute khona, it seems like i-hotel nyana smart, and we know mos sabona nalo colour pink. We know mos kwingane zesithembu, there's a time isithembu sakhe besigcoka u-colour pink. Then a lot of people, they were saying even the colour le and the dress beyibukeka njengeyaka Tirelo. So we were like, hayi, mhlawumbe uthengele, ubathengele into ey'fanayo bomakoti bakhe. But-ke ezibuhlungu zithi ubaba umntana kaNompumelelo akusuke uMpumelelo Mseleku, but omunye uguy. So bazala bami zitho, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Oh guys, please comment, please comment, beka nje uluvo lwakho, and please don't be rude on comment section, guys. Ngiyanicela, ngiyabonga, nginithanda ukuya nokubuya.